ayithathe bani nabantu ayangibuza ngale kodwa manje angazi ngoba vele angazi lutho ngazala ingane uthe uma ngabe seyidecide ukuyolobola yakhohlwa ukuthi nginoma kwenzeka yonke leyo nto ngikhona endlini kodwa ngifihlele. I hope abantu bazobona uma ngabe ngithi no, I'm just here nje as umuntu ozogadisa ingane angiyena unkosikazi ngoba ngikwazi ukuzala ingane. Phela impumela ngithole ngingakashadi nomusa ngibile nesikhathi ngizikhulisela impumelelo engekho ubaba wakhe eduze kwami and then ngabuyelana nomsebenzi. But uma ngabe sebenza into abayenzayo bayenza boyithu angikwazi ukuphendula indaba yokuthi kuthiwe kunomakoti engingamazi. I hope nabakubuka le ntombazane they will understand masebebuyisho ukuthi angiyazi ingane yabo umseleku azangitshela whatever bayoyenza bayenze bobabili ngendlela yabo bangifaki ngoba azange baze bangitshela bangishiya ngiphila. Okay, ayikusho lo mfana-ke useyozikhulumela uyazi ukuthi shebasithi into enzima ayikho into enzima uma kuwukuthi ufuna into efana nompumelelo nomjolo wakhe cela ungayilaleli yona. Awukwazi ukuthi uma uyohlanganisa imindeni eminingi ngoba nakho kuthiwa kuyashuka bese ubukela phansi abanye abantu awukwazi nabo abantu bashutha bayadelela nabo they are full of shit bonke. Mengathiwa nje kini nje wena kwenziwa into enjalo do you think abazali bakho bangayivuma into efana naleyo? Never. Emakini ngeke bayivume yona because ngidelela mina. That is why kwenziwa into enjalo. Laba abantu balaphaya kabiyela noma kaSibisi bona they don't understand ukuthi kwenzakalana ngithi ngoba bona bazocabanga ukuthi mina ngi-accept ingane yabo. Mina uTirelo noVulukazi I told them ukuthi yabona nina njengoba nginazi it's because of lezi ngane ngihlala nazo ngaba nginazi ngabe ngihlele emgwaqweni. Angikwazi-ke emva kwaloko ukuthi ngizohamba ngizihlanganisa nento vele yenziwe ngamabomu yenziwa abantu abadala abaningi bayibona mina ngazi bayilungisa kanjani. Mina nje sengibonile nje isho sekuchazwani ngangithithela nangamatshe mina ngitshela namakhamereni ngithi imkhuzule ngamatshe oshabeni nibe isimanga ngigcwale la ngoba angi-understand angifuni udlala ngani angi-understand. Awukwazi ukudlala uvula bese uyolobola kuthiwa ayomunye begula ayazi bona ukuthi bemthathelani yena lowo mahlasa mhlawumbe wathathela omunye umama lapha ekhaya waphela mina bangenzanga uma